Welcome mafethu siyabingelela. Welcome to abazingeli belaphi beqiniso TV. Abazingeli belaphi beqiniso TV. Imini Siboko se TV emhlaba ngibona ngamehlo. Ngabe usuku lwakho lokugcina. Anenze njena ke bafethu. Maniqala ukuyibona le channel. Ngicela ningiphushela ibutton elibovu ukuze njalo mas dropper nibone ngebutton selikhuphuka. Njengesitebela samanzi kusho ukuthi cha seziyakhala. Namhlanje ngiphethe udokotela. Dokotela, ngisacela ubengelela abalandeli abasibukayo njengamanje. Sawubona. Sawubona msakazi. Ngiyabingelela nakubalandeli kuMagombo nomhlaba. Onivakashele namhlanje kule station senu umkhulu uDola Lensindiso. Ngokudabuka ngidabula le ezweni la kaMaphumulo kaNkongo Zenyu Parish. Yebo mkhulu. Mkhehla ngazalelwa nje khona ngakhulela khona. Ngiqalabutho yakhona ngathwasa futhi khona khehla ngakhuphula isigodlo sami khona ukuze ukuhambe ke ngize ngifike entabeni zaseThekwini mkhulu. Singakajuli kakhulu mkhulu njengabazingeli kade sasikuzingela sagcine sikutholile. Usumhluphe kakhulu khehla ngixolisa unqamulo limi. Usumhluphe kakhulu impela ngicabanga ukuthi ifoni yami igcwele wena nje. Nkosi yami. Kodwa ekugcineni baba ngoba semize ngahlangana nawe safika ngithi Jesu inkosi. Mkhulu kunabantu abaqalayo ukubona kule channel. Kodwa asiqali thina ukubona angeke sisho ke izingi inkundla zokuxhumana ezingenamsebenzi. Kodwa mkhulu for abantu abangakwazi ngisacela umtshele umuntu ukuthi umkhulu Dwala Lensindiso usukaphi? Lo msebenzi uthathe nini? Bangasizakala kanjani abantu mabeze kuwena? Khuluma nami mkhulu. Ngiyawubonga lo mbuzo wakho msakazi. Muhle kakhulu. Lo msebenzi lo umsakazi wami angithwasanga kumuntu. Yes mkhulu. Angithwasanga kumuntu, indaba yami indala kakhulu. Ekusukeni kwami ngathwasa emanzini uqobo. Yes. Ngathwasa emanzini kwase kuthiwe ekhaya impela ngilahlekile ngidukile. Ngahlala emanzini u6 months wonke. Ngathi mase ngiphothula ukuthwasa wami ngakhishwa injomane yashe lemhlophe. Yaphumela nami ngaphandle ngazongena egcekeni waqhuma umkikiza abantu sebebona bethe babona isiboko kanti mina uqobo lami sengifikile. Kanti wena mkhulu. Igama leli kaDwala Lensindiso ngalithola khona ngaphansi kwamanzi. Mkhulu kunabantu lana ko East London ikogoli. Ikuphi bakumbamanga umhlaba abakubukayo. Ngabe mkhulu umuntu onjani ongasondela kuwena? Kunabantu bamathenda, kunabantu abafuna ukubethelelwa emzini. Kunabantu abafuna ukuqina. La ekhaya mkhulu mangize kuwena ngithi ngize kumkhulu Dwala Lensindiso. Yini engayithola obani abavumelekile ukuza la ekhaya? Wemsakazi wayithinta indaba enkulu. Uyabona ke le ndaba oyithinta njengamanje. Mkhulu. Amasango akaDwala Lensindiso avuliwe. Yes. Amasango akaDwala Lensindiso awakhethi balala muntu. Yes mkhulu. Omnyama, omhlophe, indiyo, umshangane. Yes. Bonke labantu ngibafuna bela kumina. Ngiyathwalisa khehla. Ngiyawuqinisa umuzi wakho. Ngisho ukuthi umthondo wakho nemisebenzi wakho awuvuki uyafika la kumina umama jabule ekhaya. Ubuye umndeni. Inhloso enkulu ukwakha isizwe. Yes mkhulu. Sekunenyanga eziningi baba. Eseyibulala umsebenzi. Zithi zizinyanga egcineni abantu bayakhala ngale. Yes mkhulu. Lana baba ngiyengithanda ukuthi into yami ngiyenza into yami ibe live ibonakala umhlaba wonke. Yes mkhulu. Ngoba angenzeli mina. Ngenzela umuntu uthi egcineni umuntu ofika kimi aphume ethokozile. Yes mkhulu. Kunebhavu mkhulu. Thokoza. Odume ngalo. Nkosi yami. Ngabe mkhulu lamabhavu usawenza namanje usawakhipha?
amabhavu khehla iyona into yokuqala engihambeswa yona. Yes. Iyona into yokuqala engihambeswa yona ayisoze yashintsha ayisoze yayeka. Yes mkhulu. Okuqaleni mawufika nje fanele ngiqale ngibheke isimo sakho. Ngiyakuhlolela. Yes. Awungeni kwesami isigodlo ungahlolile. Yes. Ngoba angikwazi ukuthi ubumnyama bakho unani. Futhi uqala uhlole eqala esigodlweni sami bese ngiyakuthatha ngiyokuphonsa ebhavini, uyaphuma ebhavini siyongena esimini somzimba wakho qo. Uma udinga inhlanga fanele uthole inhlanga zomsebenzi. Yes mkhulu. Nkosi yami. Mkhulu angeke ngingababuzeli abalandeli. Kunabantu mkhulu njengamanje kuJanuary. Umuntu uyabuyela emsebenzini ufuna isikhundla. Umunye uthi hayibo usupervisor kangifuni. Ngabe mkhulu leyanto oyenza usayenza namanje oza kumina baba babe uyabona nje emsakazo ubani unezwe elikhulu kunelami izwi lakho ithi likhulu kunekoni lami kanjani ngoba ugcwele umhlaba wonke abalandeli balalela wena baba babize bonke amakhumbo manomhlaba ngabe emsebenzini wakho mhlambe isikhundla sakho siyabheka noma ufuna ukuphatha umsebenzi udlule imanager oza kumina imanager yakho ayikufuni oza kumina ngiyokufaka ebhavini mhlambe lo mina uyophuma usuzelwe kabusha mkhulu uthi uyabheja ukuthi lento iyenzeka we baba kuthiwa bhejwa ngemhlophe imali mina ngibheja ngebomvu ubheja ngephe ngqo mkhulu ake ngicelele abafowethu la Nkosi yami abafowethu banabacala yebo kuningi abakwenzile akumele size singene kukona umuthi wecala mkhulu namanje ngaba usenawo noma lo muntu owakunike usashona mhlawumbe msakazi angunikwanga khumbula ngithe ngiphuma emanzini Nkosi yami wemsakazi isolo lokho kulenyanga epheli kade ngilanda umuntu ngaphakathi ejele esegwetshwe ulife uyangizwa baba lo abamnqabela ibail abamnqabela ibail esegwetshwe ulife uthumela abantu bakubo weza kumina uyangizwa baba yes ngimlande ngaphakathi esegwetshiwe ngikilanda usugwetshiwe sekuthiwa sekuphelile ngawo ngesikhathi igwebe manje ihlale na esitulweni lapho lo mnyaka egwebe yona iyozidedela bese uyaphuma nayo siyasukuma esitulweni ngabe mkhulu iqiniso ukuthi abantu kuvele kuthiwa not guilty cha besikusukela mabephuma ezandleni zakho baba ngikhuluma ngento mina ephelela phansi kwemanje mabanye ngithuma abafana abancane ngisebenza ngoba ngiqeqeqile ngithuma amadoda amakhulu bafana soshona lapha ngifuna leli yadokodo mkhulu thatha idodo lapha sambe solishisa esimeni somhosha mkhulu Nkosi yami mkhulu ngisacela sikithi ukujula ke manje baba asikakafiki kulento yokusebenza ngisacela okhulume nabantu bathi mina ngisakwazi nokuya ekhaya angisakwazi ngisho nokulala ekhaya nginezitha zingifuna phansi phezulu zingifuna ngeibhamu zingifuna ngemethe zingifuna ngisho nangemithi uthini kuloyo muntu mkhulu uyabona ngekhehla lapha imizi eminingi ivaliwe okuyihlazo elikhulu lengafunakala ukuvala komuzi wendoda ngenxa yokuzingelwa izitha ngeibhamu yes ushika lakho uhamba uyowenda ngonco kubalekela abathakathi yes oza kumina ireza nje yodwa baba ngifake inhlanga ezimbili noma ezintathu uyophuma usubona izitha zakho ziyayihlehlela zona ayisahlangani nawe baba ngisho phambana naso isitha sakho kubaleka sona mkhulu Nkosi yami ngabe mkhulu lento namanje mkhulu uyakwazi ukuyikhiphela abantu abasebenza phecelezi ngenye indlela angiphindela msakazi ngabe lento mkhulu uyakwazi ukuthi namanje uyinike abantu abasebenza ngenye indlela engekho mhlambe right mkhulu uma uze kumina uzofuna usiza ngithi yes angizokhetha ukuthi uze ngani yes mina ngisebenza ngomuntu osekhona ngabe usebenza ngenye indlela yakho usebenza kanjani ngisebenza ngawo sophambi kwami mina kuphela mkhulu Nkosi yami mkhulu kunabantu mkhulu abakubukayo njengamanje ngisacela mkhulu ukuthi abantu bokuqala mkhulu abawu5 abazokufonela bathi bakubonile kubazingeli Nkosi yami ngisacela mkhulu ubanike insebenzo leyo kuphakama ubehlisele inani even though ngesilisho inani la kodwa mkhulu ngisacela ukuthi labo kuqala abawu5 basho ukuthi cha sibone ivideo yakho kubazingeli sizocela insebenzo leyo kuphakama noma leyasemsebenzini Nkosi yami yes mkhulu angithikela msakazi kulabo bantu labo ubacelela bawu5 angithi 5 kuphela ukusebenza kwami khehla angisebenzeli kuyicebisa mina yes kodwa kwesinye isikhathi ngisebenzela ukukhuphula omunye umuntu oseceleni wami nokuphakama kwegama lami nokuphakamisa umsebenzi wezangoma ukuthi zisekhona nazi izangoma eziqiniso yes mkhulu Nkosi yami umkhulu namanje ngabe uyabethela
ngiyabethela baba ngiyafika ekhaya lakho ngibize ngizobethela akhipha ngisho kufakiwe egcekeni okwatshalwa ngeminyaka yawokhokho bakho ngifike ngiyimbe lonto ngiyikhiphe yes mkhulu Nkosi yami ngabe mkhulu amanzi amnyama zonke lezo zinto usakulungisa umsamo amanzi amnyama usawavala ngingena ngqo umsakazi edlozini yes ngingena ngqo uyabona umsakazi angithwalisi yes angithwalisi mangathwalisi ngisebenza ngomoya wethunywa zedlozi ngisebenza ngomoya weyivunguvungu zomoya ngisebenza ngomoya wasolwandle uqobo yes ngifike ngineze lonto wenza ukuze nawe uhlale ukhululekile ngiyawugeza umuzi wakho ngigeze ngisho imfuyo yakho baba mhlawumbe yantshontshwa ayithinti yakho imfuyo masodlule esandleni sami naye umuntu odlula esandleni sakhe akathini naye umuntu odlula esandleni sami futhi uyilonsimbi nje ngibabiza ngeinsimbi mina sebefike kumina yes baba mkhulu njengoba size sakuzingela sakuthola wasivumela ukuthi sikufike yebo baba ngisacela mkhulu uke nathi njengabazingeli usikhombise lento abantu abakhala ngayo ukuthi cha umkhulu uyayenza lento thina sikakakholwa mkhulu sisacela mkhulu ukusenzele into sikhona njengabazingeli hey abazingeli sebengizingele bangithola bengeke mkhulu lalela ke umsakazi ufike kahle ngiphelele baba angishendezi ngalento le Nkosi yami angishendezi namhlanje ngifuna ukuyenza ke live izwe lonke libuka ngoba thina mkhulu mina ke njengeSipokose TV angakakholwa ukuthi ngempela labafana uyabathuma bayenze lento thula sibheke hayi mkhulu thula sibheke Qeqele shingishana Sonhle inkulu mhlawumbe mina entabeni mfana omdala ngizosebenza ngawo hayi madoda bafuna ukukholwa ngokubona sekufikile madoda beqeqile phakamisela umsebenzi thulwe bhe mkhulu okay asike sibuke into le engakhuphuka nayo emanzini yes mkhulu ngizoyenza nje phambi kwenu nonke ngifuna niphume nibheme nakholo akho mali lapha akho lutho akho lutho kahle hayi ngicela siyabiza madoda amakhulu ngiyanibiza ngoba beqeqile ngiyabiza ishingishana ezomoya sondelani madoda shisana impepho dlodle inkulu sesifikile ke mfana thina bodwa lensindiso bazingeli ngicela nibuke njengoba sizoyenza bebhekile abazingeli phambi kwabo ngoba nje mkhulu ayikho into oyilayithile sishiswe yini angithi ngifuna nikholwe ngokubona namhlanje Nkosi yami ukuthi angihambi ngedwa mangisuke ngihamba la ngihamba nabantu engihamba nabo ngisebenza abafana abancane mina ngicela ukukudedela mkhulu ngidedele khayiselo bashoko bezemkhayiselo bahluphekile Tuthulo sizi nezinsisi Sangobe sathatha uphansi kwamanzi Niyayibona ngithi yes ake nibe ofakazi basakazi yes ningathi mina khonto engiyifakile la akho lutho mkhulu siyabona ukuthi akunalutho amandla esulu akunalutho amandla kamoya amandla olwandle siyayiphakamisela amadoda amakhulu bonalisana amandleni ngizwile ndoda amadoda ngizwile ndoda endala nakusaqala nokushisa ngilibeka phansi manje mkhulu uthi kini subathumile abafana sengibathumile emsakaza abafana and mangibathuma angijabhisa uyalibona lelitshe yes mkhulu akulona itshe leli yini mkhulu ngoba mina ngikubona kuyitshe elimhlophe uzothi yitshe ngoba awuboni ngale kwalo umsakazi yes mkhulu mina ngale kwalo ngiyabona Nkosi yami ummemezi obafokazana lo yes mkhulu thula umbono uzomemeza njengamanje sabulela sezulu esahamba saphethe ukudwala lensindiso phansi entabeni zakamaphumulo yeah bafethu please do like and subscribe abazingeli belaphi beqiniso TV njengamanje sila esigodlweni sikamkhulu Yeah. sicela nisibukele bafethu yeah
Phakamisana umsebenzi wenu madoda akithi. Siyathokoza madoda. Siyathokoza. Anibavuleni isikhala lapha. Ansukeni madoda. Bavuleni isikhala lapha. Ansukeni kancane. Bafana bomoya. Bafana bomoya. Sondela kimi. Hlala phezu kwakhe. Hlala phezu kwakhe. Siyathokoza ndoda endala. Kwase kushisa kangaka mkhulu. Kwenze njani? Angithi sihamba namadoda engingawaboni. Yes mkhulu. Yonke into ayenza yivunguvungu lesi. Yivunguvungu lesi. Uthi kumina mkhulu. Suqedile ukusebenza, sebeqedile ukusebenza. Sebeqedile baba. Ngeke mkhulu. Sebeqedile baba. Ngeke mkhulu. Siyabonga madoda. Hayibo. Siyabonga inhlonhle enkulu. Hayi ngeke kwazi. Siyabonga inhlonhle enkulu. Cameraman ngicela ungibambe. Siyabonga inhlonhle enkulu. Ngeke kwazi mkhulu. Siyabonga amathonga amakhulu. Wemsakazi. Uyabona ngathi ngifile ngelilanga le ngagcwalisa phakathi ngagcwala kuqhuma ngayenza phambi kwabantu kwaze kwamangala ngisho mongameli wasewuthekho umzuma ngaleso sikhathi nansi into ezabafana nje mkhulu ngeke mkhulu ngoba leli bhokisi belingenalo lutho ngithe ngifuna ukuyenza phambi kwakho namhlanje emsakazi kade wawungizingela iyona lento angifuna ukuyibona mkhulu ukuthi ngempela ayiphelile angiqedile kanjani kodwa mkhulu buyi into engiyenzayo ngikhipha enye futhi mkhulu uthi labafana sebekuyile nomcebo omngaka ngesikhathi esifishana kangaka ngalesikhathi nje umsakazi siyenza manje ilento engisuke ngiyenza naphambi kwabantu mkhulu lento ayinabo ubungozi asinabungozi khehla asinabungozi mkhulu angithi mina ngenza umsebenzi wami ndoda yamadoda la bese ilwane zami fezithi qithi phambi kwakho umsebenzi bese uyahamba lokhululekile nento yakho mkhulu kunabantu abasabayo kuba nezilwane ngabe namanje usakwazi umuntu ukuthi umenzele kodwa into ifunzo wena uma sifuna isilwane yes ngiyakunikeza thatha nayo indoda yamadoda hamba uyosebenza kwakho kodwa mina engizobona methi uyasaba ukuhlala nalento endlini senze njani mkhulu akafika la ngenako umcebo yes ahambe uyohlala ekhaya isedla umcebo mkhulu izolwane zami zosebenza phambi kwakhe thatha umcebo wakhe ahambe nawe ekhaya le mali mkhulu ngingayithatha njengamanje ngihambe ngiyothenga mkhulu ish hey mkhulu angithenge idrink imali ukuthi ushintsha uzobuya yini no mkhulu ayikholakali lento mkhulu kodwa nayi oyenzile mkhulu ngicela ukuthi abantu bokuqala abawu5 mkhulu Nkosi yami abafuna yona lensebenzo ngisacela mkhulu ukuthi ungabashayi ngale umsakazi ngiyabotha uyilambele khehla mina thatha baba hey Nkosi yami mkhulu ngeke mina ngoba kuthi ngibande yesono lena mkhulu thatha khehla thatha hey thatha ilento yokwake khehla engikhuluma ngayo ngisiza ngayo abantu mkhulu uJanuary nje manje uJanuary abantu abasondele kumkhulu uDola lensindiso sokwenza kanje mkhulu ngeke mkhulu lento ayinabo ubungozi asinabungozi asichithe igazi angilifuni ingakho ngithi mangabe ngithi lento ngisebenza ngegazi wena uzofuna umcebo kimi uyowudla nobani usobulela ingane zakho Nkosi yami niyayizwa yini siyawuzwa mkhulu mkhulu kunabantu abayifunayo lento kunabantu abawufunayo lo msebenzi thokoza ngisacela mkhulu usinike inamba noma inamba bangakuthola kuyo Nkosi yami mkhulu ngiyacela sekujule kakhulu khehla yes mkhulu ngoba kufanele egcineni abantu bangithole yes mkhulu ngisuka kwamaphumulo ngizobiza inamba mkhulu inamba la ekhaya ithi 071 736 3564 angazi noma ngayiphindi ngisacela ungiphindela wena 071 736 3564 injalo msakazi mkhulu ngoba abazingeli basikhombisa uthando ngizobacelela futhi ukuthi abantu bokuqala mkhulu abawu5 ngisacela mkhulu ubanike lensebenzo mabeshilo ukuthi bakubone kwabazingeli belaphi beqiniso TV Nkosi yami ngomusa wakho yes mkhulu
nangothando lwakho uthanda abalaleli bakho. Yes mkhulu. Ngizokwenza intando yakho Mkhulu. ngoba anginawo umona nalento. Yes mkhulu. Mangiyenza into ngisebenzela abantu ukuthi bajabule. Yes. Mangiyenza into ngisebenzela abantu baphile. Yes. Anginawo umona. Ngentando yakho ngizoyenza msakazi. Mkhulu, kunabantu asebelahlile ithemba. Umuntu unemali yokugcina. Kunabantu mkhulu abangasakholwa ngenxa yezinye izinyanga. Kodwa wena mkhulu nakho uyakwenza phambi kwethu. Ngithi mina mkhulu abantu asebelahlile ithemba bangafika la ekhaya. Ngokwenyanga msakazi wami sengikhale kakhulu. Sengikhale kakhulu and lolo bhubhane ngifuna ukuliqeda. Yes mkhulu. Ukhuluma nge-HIV nje, i-HIV iqinile la enyangeni. Singaze ngikhohlwe mkhulu. Leli khambi le-cancer namanje usaligaya. Nginomuthi onzima kabi baba. Anguthengi mina kubafazi la imakethe umuthi. Yes. Ngumba phansi kwenamba. La kwehla khona impopho mithi ngihamba ngilanda umuthi khona. Umuthi othithi ofika kwena usavuza igazi lawo. Phuza la izophela i-cancer. Mkhulu. Mkhulu sengizovala. Nkosi yami. Kunabantu abanezibindi bathi bafuna igubhu. Kunomuntu uthi ufuna uphondo. Ikona. Ngabe umkhulu namanje igubhu usayikhipha na? Uma ufuna isigubhu. Yes. Ayi baba ngishiyele ya number leya. Yes mkhulu. Uma ufuna isigubhu, hlala efonini ungifonele. Ngiyokunika isigubhu mina oyothi uma usuka kimi ubuqala usiphephethe ukhuluma naso. Amadoda ngifuna mangidlula lapha kwenzeka into enje, uthole lento oyifunayo. Njengoba mkhulu kunabantu abagcwele eminyango bazofuna yona izinsebenzo futhi. Njengoba egcwelelana nje khehla abalandela mina. Yes mkhulu. Bafuna lensebenzo le. Nkosi yami. And ngizobenzela khehla. Bebhekile phambi kwakho njengoba nawe ngiyenza phambi kwakho. Njengoba uhlezi ubenzela. Nkosi yamakhosi. Mkhulu, ngisacela mkhulu usiphindele inamba kokugcina sezovala njengabazingele mkhulu. Sike sithathe le mali mkhulu siyothenga ngayo. Mkhulu sengiphelelwa amazwi mkhulu. Ngiphelelwa amazwi. Asiphinde inamba msakazi, asiphinde inamba msakazi. 071 736 3564 3564 Nkosi yami mkhulu. 071 736 3564 3564 iyona inamba kaMkhulu uDwala lensindiso. Mkhulu, kokugcina njengoba kuJanuary kunabantu abathi mkhulu anginawo amasenti amaningi kodwa usizo ngiyalicela. Ngabe nabo mkhulu lokho abanakho okuncane bangafika yini la ekhaya ngoba phela sikwazela mkhulu wenza izinto ezinkulu. For labo abantu mkhulu abasebenza leyo umsebenzi incane mhlawumbe abano angeke ngisho imali bavunyelwe yini ukumthinta omkhulu Dwala lensindiso. Msakazi ngiyakuthanda kakhulu lokho khehla. Yes. Ngithe angikhethi umuntu. Oza nokuhlupheka kwakho. Mkhulu. Ukufika kwami la ngizoqeda ubupha kubantu. Mkhulu. Ukufika kwami la ngizokhombisa iqiniso lenyanga ukuthi zisekhona inyanga eneqiniso. Yes. Ngabe unento engakanani, ukhala kangakanani, oza kumina ngiyakuza ukukhala komuntu. Mkhulu. Ngumuntu ngiphile enyameni nami. Ngiyakuza ukukhala komuntu, oza nosizo lakho nje balonjalo. Phela nje msakazi. Nkosi yami. Bafethu abazingeli belaphi beqiniso, please do subscribe and like Mkhulu Dwala lensindiso, omkhulu Dwala lensindiso. For abaqalayo ukumona ngiyaza ngiqala ukumbona but niyaqala ukumbona kule channel. Ngiyacela ke bafethu ni subscribe, ni like, ni comment. Uyena dokotela wenu lona. Mina Sibongo TV mhlaba ngibona ngamehlo ngabe usuku lwakho lokugcina mkhulu. Sengizovala. Ngisacela mkhulu uvalelise kubalandeli bakho abakwaziyo ngisho nomuntu oqalayo ukukubona. Sicela amazwi akho mkhulu. Ake ngithathele lethuba lokuvalelisa mkhulu kumhlaba wonke, kwizizwe zonke, kumagumbomano omhlaba, kubalaleli abangibukele njengamanje abaqalayo ukungibona, abangangazi nabasazongazi ngokungaphezulu kwalokho. Yes. Nanti ithuba. Yes mkhulu. Nanti ithuba lokususa ububha. Nanti ithuba lokususa ikade eziko. Yes. Sondela kumkhulu Dwala lensindiso uzothatha amandla akho. Sondela kumkhulu Dwala lensindiso uzomukela izambulo zakho. Sondela kumkhulu uDwala lensindiso uzothatha nanku umcebo ngamandla akho nangothando lwakho. Yes. Siyabonga. Ngabe ufunwa izitha? Ngabe bafuna ukubethela? Ngabe baneyinkinga zedlozi abalifakile idlozi emakhaya? Yonke lonto. Sondelani kumina. Yes. Sondelani. Uyabona khehla mase ngishiya inamba, sondelani kumina nizothola ukukhululeka. Kunabantu lana dlozi. Wena msakazi ongasanyakazi lutho kubona. Umuntu osedelele ngempilo yakhe.
ungadeli nanti ithuba lokugcina sondela kumina ungayilahli impilo yakho namhlanje ngizovusa impilo yakho mkhulu. Ngelinye ilanga mkhulu mase sizokuvakashela ngisafuna sikhulume ngalolu phondo oweke walakha Nkosi yami owagcina uluvalile ngenxa yezathithize. Kodwa ngisacela sike sibuye sikhulume ngalo ngoba abalandeli balokho bengihluphile bathi ukumbuzo omkhulu ngalo lapho ukuthi lusaphuma yini umsakazi wami Nkosi yami. umsakazi wami uyabona lo lapho uyalibona lengiluphethe njengamanje Okone ukungibuzisayo lo ngiluphethe njengamanje umsakazi asuka madodana istory salo umsakazi mhla ungifinde wangivakashela noma wangizingela wangithola futhi ngiyochaza kabanzi ngalo. Siyacela mkhulu. Ngiyochaza kabanzi ngalo. Mhlawumbe indoda nendoda iyofisa ukuba nayo lo. Nkosi yami. Siyabonga mkhulu. Bafethu please do like and subscribe. Like and subscribe. Umkhulu Dwala lensindiso mina Siboko se-TV mhla ngibona ngamehla ngabe usuku lwakho lokugcina. Nikhumbuleke anizokusithola ispecial mawukuthi nimbone kwenye channel. Abazingeli belapho beqiniso. Angisekho. Thokoza mkhulu. Siyathokoza kahle. Amen.